Igama lami nguGoodenough Kwadla Masiba, ngifundisa itende la itende ngiphinda ngadayisa ama-keyboard engisuke ngifundisa ngawo itende. La bafethu ama-keyboard la engiwadayisayo akhona njengamanje esiwadayisayo. Flashlight sami indaba. So esiwadayisayo ngine-Roland E38 esiyidayisa 8800 sekuyiyona le la ngaphansi. 8800 it's a pre-owned keyboard but it's still usable. Uyakwazi ukuyisebenzisa, iyasebenza i-right le keyboard le. Lana then mase ngiba nani ngine-Roland E16 nansi i-16 leyo 7.5 le 7.5 ayinayo i-foam cover i-right yasebenza still fresh amakheya wonke akhala asebenza. Ngibe ne-Roland E16 futhi le 8.5 le foam cover le igcwele kule keyboard kule E16 amakheya right futhi nakhona asebenza yonke into clean. Bese ngiba ne-Roland E12 E12 6.8 right yasebenza nakhona yonke into isebenza kahle. Then bese ngiba ne-E300 lapha ngemuva E300 8.5 I mean 18500 right fresh kakhulu yinhle. So wona wonke lama keyboard la esiwadayisayo